Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Bathi asixazulule lesibalo sisebenzisa ilinye equation sidwebele imiphumela yethu. Uzosithatha isibalo sakho usibukisise uphinde ubuke sengikudwebelile igraph yethu esizosebenza kuyona nawe ungabe uzidwebela eyakho uphinde ubuke isibalo ubone ukuthi sizosiqala kanjani. Sino 5x plus 3y bathi equal to 7 sibe no 3x ezansi minus 2y usipha u8. Uma sinento enjengalena ke uyazi ukuthi siqala sisithathe isibalo noma isiphi esingaphansi noma esingaphezulu sisixazulule siqale ngaso base siyabona ukuthi sithola muphi umphumela sesiyathatha impendulo zethu siyasixhuma kulesi singasenzanga sibone ukuthi kuyangenelana yini. Khumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi njengoba ngizobe ngikubhalela la ngezansi uma wenza izibalo njengalena ufuna ukubona ukuthi imiphumela yakho nangempela iyangenelana zombili yini izibalo zakho. Uma ingenelana ayisukuhambe kahle kakhulu. Asenze izibalo zethu ukuze sibone ukuthi bangase siphendule ngokudweba. Awuthi ngidwebela siphendule ngokudweba igraph yethu le isibalo sethu singabukeka kanjani. Asithi ux wethu uma ngila ngezansi u0 njengoba ngibhalile. Awuthi ngisibhale isibalo sethu la shuthi ngizothi 5 times 0 plus 3y is equal to 7. 0 u5 times 0 uzu0 wethu sibe no 3y. Sifaka u3 ngezansi ukuze y uzimele 7 over 3. Ngizobhala la 7 over 3 wethu. Kuyefana no2 no1 over 3. Bangithi y wethu 0. So bananti njani 5x plus 3 u0 wethu sizoma lapha esikhaleni sika y uzosuswa sisale lo 5x equal to 3 uyabona ukuthi yaba divide u5 bakho equal to 7 nxese x equal to 7 over 5 ihlisana ngala ngezansi. Asibona ukuthi into enjengale izosisiza ukuthi sidwebe sibe nemphumela onjani uma sudwebela ukuze sikwazi ukubuyela kuyibalo zethu sisebenze kanye nazo. Ngathi ungaba la u2 over 1 over 3 asubamba sithi 1 7 over 5 3 wethu jemva kwa 1 7 fifth wethu ke loyo. Ngizozama ukudweba ngendlela eqondile ukuze ngihlanganise imigqa yethu kuhleke. Badelele kuyo lemphumela yethu ke basisuka lana siqondaphi. Siyathatha manje isibalo sethu lesi singezansi u3x wethu minus 2y is equal to 8. Siwenzela okufanayo nesibalo sethi sisenzile lesi singenhla. Ngiyethemba usuyabonisisa ukuthi senza kanjani bayasusana u0 kusala minus 2y usipho 8 sothatha minus 2 minus 2 nangazansi y uzimele sibe no 8 over 2 sipho minus 4 bangila nangu minus 4 uzimele nje kahle asinabo over ba manje kuhleke y wethu ba u0 wona ke (3x) is equal to 8 ngoba y u2 wethu uzosuka ngoba vele sifuna ukuthi ux uzimele okusipha u8 over 3. 8 over 3 wethu singadwebela kuphi? Ucishe ufike lapha ku2 u3 nxese 0.8 over 3. Siyadwebela ke umugqa wethu ngizosusa ngaphi? Awuthi ngithemba ngizodweba kahle ngunyuse ngushonise phezulu umugqa wami. Yabona imigqa yethu iya intersect awuthi ngifala iya intersect
iyahlangana. Iyahlangana kuphi? Laphaya ku-2 no -1 hlangane kuphi futhi? Ihlangana khona laphaya. Asibona ukuthi kuzosisebenzelani manje ukubani ukusebenzisa lokhu inamba zethu zihlangana khona. Ikona ke sokusebenzisa ekuxazululeni lezibalo zethu, ila imigqa yethu ihlangana khona. Singabona uma ukuthi siyathola othiki bethu kusho ukuthi isibalo sethu nangempela siyaxazululeka ngalendlela esiyenze ngayo. Uma bengekho kusho ukuthi inamba lezi azisebenzelani zombili izibalo zethu. So uyabona ukuthi kuzo zonke izikhala za x no y sesifaka imiphumela yethu ya 2 no -1. U10 - 3 usipha ba u7, okusho ukuthi u7 is usipho 7 nasi isibalo sokuqala. Asitabe singafuni u-7 equals to 7 besifuna equals to 7 okusho ukuthi sihamba phambili. Asibheke lesibili 3 x esikhaleni sa x usufaka lokhu esikutholile nango -1 equal u8. 3 times 2 -2 -1 -2 times -1 uyazi minus babe times anokwenzakalani. Ngakho sesino 6 plus 2 osipho 8 besingafuni ukuthi sibe no8 sifuna wona 8 okusho ukuthi u2 no -1 izona inombolo ezisebenza kahle ngenelana zombili lezi zibalo okuzenza kube yini isibalo esihamba kahle kakhulu.